Sikhawuleze masinyane ngezwi lenkosi sizohamba siyophumula siphumulele ingomuso. Mighty Jesus. Siyanibingelela nonke basalwane enikhona. Inkosi yomusa ayinibusise. Let love lead. Eh? Uthando. Hallelujah. Yeah. Toyothando. Yeah. Angisho nje lokhu bese ngiyanhlula. Every time makuthintwa i-issue yothando bese uzwa lento engathi ayiseklishi kahle kuwe. Uzwe ngathi kunesiphepho nje esiqhamukayo. Leyo nto ayisho ukuthi you are evil. But ichaza ukuthi kune repositioning edinga ukwenzeka. Hallelujah. Kusho ukuthi kune repositioning efuna okumele yenzeke. Number 2, kune restoration okumele yenzeke. From Thursday sidiscoverile ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo nesithandaza egameni lakhe uluthando. Amen. Uma ukuthi awuyena umuntu onganaki uma kufundiswa uzobona ukuthi too many of us lento sishiye ne challenge ethi ukukholwa noma uhambo lokukholwa ebengithi ngelihamba ngabe luyilo ngempela. Yeah. That question arises. Ngoba manje khona kwabhala lapha wathi you can't treat umzalwane wakho njengodoti then you pray. Imuphi lo thandaza kuye? So uthando likaNkulunkulu lithi iBhayibheli lubonakalisiwe einhlizweni zethu. Lubonakalisiwe bazalwane. And kuwumthandazo wami ukuthi engathi lungasinqoba lolu thando lwakhe. Ngoba loluthando lunguye uqobo. So engathi lungasehlula. When we pray lusahlule. Uzobona ukuthi lento ethi angikhona ukuthandaza i-hour. Ingoba mawuthandaza ufuna ukuperforma. Yeah. Ukuperform. So engathi lingasehlula loluthando when we are having a fellowship as abazalwane. Uzomphilela genuine lumzalwane wakho. Engathi lolu thando lungasihlula when we are serving endlini kaThixo. Sizoserve genuinely. Masihlulwa nje lolu thando. When we give, when we whatever, noma yipi activity, uma siyenza sihlulwe uthando, yonke into sizoyenza eqinisweni. Bengifuna ukuqhubeka la but I was stopped. Then I was given 1 Corinthians chapter 9. First Corinthians chapter 9. Siqale verse 23. Amputhu ivusa le ngoma. Ngezwe isithunywa sinyakaza.
Kuthiwa la ngikwenza konke ngenxa yevangeli Yesu ukuze nami ngibe ngumhlanganyeli kulona. But ngithanda iNIV la. Ngicela usipha ngeNIV. AbaseKorinte bokuqala uchapter 9 isahlo sesishagalolunye ne indima yamashumi amabili nesithathu. Yes, there we are. I do all this for the sake of the gospel. Koma, kefana, bese lithi ke, that I may share in its blessing. Ngikwenza konke lokhu ngenxa yani bazalwane? Ngenxa yevangeli. And ngisakwenza konke enye into engizoyithola ngi-encounter ngisakwenza ukuba ngumhlanganyeli esibusisweni sali ivangeli. Ake usho linesibusisi ivangeli. The gospel has a blessing. So ulo baba ngikwenza konke lokhu. Kunezinto ayikhulumileke mawufunda, mawungavilaphi nje mawusufika ekhaya uzwa indlala uvela uyifunde yonke leya chapter. 1 Corinthians chapter 9. Uzokutshela ukuthi ikuphi lokho akwenza konke. Chapter 9 from verse 1 uzokutshela ukuthi yikho lokho ade ethi ngikwenza konke lokho ukuze ngenze njani? Ngenxa yevangeli. 2 ukuze ngihlanganyele futhi esibusisweni salo ivangeli. So when we speak of the gospel sikhuluma ngento okukuyo kuthukuswe isibusiso. Akekho umuntu osevangelini ongenaso isibusiso sevangeli. Ukube besinesikhathi besizoxoxa few things eziyisibusiso evangelini. Enye yaso iyibusiso ukuhlakanipha, wisdom. Umuntu ophila evangelini uhlakaniphile. Incwadi yezaga ithe ukuqala ukuhlakanipha. So immediately wazana noNkulunkulu. The day uhlangana noNkulunkulu ngomuntu uKristu Jesu, you have encountered wisdom. 2 lithi iBhayibheli ukhona yini oswele ukuhlakanipha phakathi kwenu? Akacele kuNkulunkulu opha ngokungakali konke ukuhlakanipha. So isibusiso sokuqala engasibalula evangelini ukuthi uba ngohlakaniphayo. Awuhlakaniphe emehlweni akho. But ukuhlakanipha obanakho ukuhlakanipha okuya ngokukaNkulunkulu. Ezinye zezinto engiyitholile eziba yisibusiso sevangeli. Awuthi isibusiso sevangeli. Ukuphiwa igama elisha. Your identity iba altered. Iba tempered with. Uyasuka ekubeni umntwana kamama akho nobabakho. Sesisho ukuzalwa ngokwenyama. Uphiwe identity entsha kuthiwa ungumntwana kaNkulunkulu. Isibusiso sevangeli. 3 enye yezibusiso zevangeli ukuthi uyasuka ekubeni umuntu kazana ube ngumuntu noma ube umntwana wasebukhosini. Because umuntu osevangelini uumntwana wasebukhosini. Sizokubona okunye ngelinye la. So uPaul uthi ke ngiyakwenza konke lokhu ngenxa yevangeli. Ngizila ukudla ngilambe kukhona hayi ukuthi akukho. Ngenxa yani bazalwane? Ngenxa yevangeli. Sometimes ngimisa izinto zami ngizohlanganyela nabazalwane ngenxa yevangeli. Ngenxa yevangeli.
uPaul la wayekhuluma ngempilo yakhe iba isacrifice. Kunezinto uPaul la ayethi ube nelungelo lazo kodwa ngenxa yabantu abathize nokungakhuli kwabo ezintweni zikaNkulunkulu sometimes he would let go of ilungelo lakhe bese ephakamisa isiphambano. So mayethi ngikwenza konke lokhu ngenxa yevangeli uchaza ukuthi kunezinto eziyisidingo kimi but ngenxa yevangeli I don't mind uma ilahleka ukuze kukhazimule yena. Ngikwenza konke lokhu ngenxa yevangeli. Akakwenziswa ititle yokuthi is an apostle, akakwenziswa ifukufuku lokuthi uke wa encounter uJesu. No, imotive yakho uyayiveza ukuthi imotive yami behind all this ingoba ivangeli ngilibone lifanelekile ukuthi ngingaba umhlatshelo ngenxa yalo. Ngikwenza konke lokhu ngenxa yevangeli, not to be recognized by people, nokushayelwa izandla nokubungazwa. No, ngenxa yevangeli. uPaul he understood ukuthi kune value, kunenani elingebekwe iprize kuyo leli vangeli. Ngakhumbula umculo wogogo athi anginakho okwanele kuphela ke ngizomnika uqo. That's a sacrifice. He gave his all. Waba nesambulo ukuthi kwathathani kuNkulunkulu kuze kube khona ivangeli. Then wathi in return I can do the same. Kunesibusiso ukwenza izinto ezinhle ngenxa hayi kamfundisi. Ngoba mhla ngajika sengikaxa iphandla nezintambo nizokwata wasikhiphisa imali ese wawukwenza ubuka mina. Yabona? Angisho ukuthi ungangibuki, ngibuka impela. Anginaleva ngithi mzwana msana ukubuke ngikwenzayo nakane ngikusho. No. Izwane engikushoyo niphinde nenze njani? Ningibuke. Because nami ivangeli angimele ngiligcine la. Mele ngesenzo futhi ngenze njani? Ngile. So ngibukeni impela. Kodwa nazi ukuthi ngale kwamfundisi esimbukayo kunoJesu amshumayelayo. Siyaqeda bazalwane namhlanje ngizonimangaza siyaqeda manje. So abonje uhlelo lokungathembakali. Kodwa uyasho nje. Ngiqinisile ngempela ukwenza kongenxa yevangeli. Ake sithi ivangeli. Ivangeli chaza ukuthi indaba ezinhle. Indaba ezinhle. Malifika kwabagulayo lithi there is healing for you. Ivangeli malifika letha umbiko ohlukile kunesimo kuso. Kwabadabukile lithi nangu olapha inhliziyo ezichobozekile futhi useduze nazo nangelenga mbheke. Ivangeli lithi kwababoshiwe imini yenkululeko ifikile. Kwabalahliwe abangama outcast malifika ivangeli lithi nawe uyamenywa emthimbeni omkhulu. Umkhuba wevangeli linayo leyo nto yokuthi lihlale lilethe ireport ehlukile kunesimo esibi okuso. Kwabalahliwe nabadukile kuthiwa nansi indlela nomendo abahamba kuyo ngebaduke ngisho beyiziwula. Ivangeli liyayithanda nje leyo nto mkhuba walo. So mayethi uPaul ke ukuze futhi ngenze njani ngihlanganyele esibusisweni wayechaza ukuthi ukuze ngihlanganyela kwi-nature ivangeli linemvelo yalo. And one of the natures of the gospel is love. Mayethi uJesu hambani nenze bonke abantu abafundi bami. Wayengasho ukuthi hambani nobashumayeza nibafake esontweni. Wayechaza ukuthi share my love that I displayed on the cross. Yeah.
Share my love. Ingakho uma umvangeli uyolanda abantu noma ke ungabuya uyidalula izono kodwa kumele wazi ukuthi into esindisa umuntu ukuveza uthando likaNkulunkulu. Mayisefika ke la esewumntwana esengasesona istranger bese uyaqala ulungisa uswazi oluncane lwesifundiso ukuthi grow you must, grow you must. Bazawazi ukuthatha isageli ukuthi uyolanda izoni. Abantu abangaphandle balimele bakhathela banathemba. So mele ukuthandazela ukuthi mangiyoma phamu yabo makuthiwa nje nimenyiwe shani bafundisi makuthiwa nimenyiwe sinemvuselelo you soul winning mele ukhulekele uthando more than isambulo. Yazi mawukhulekela uthando ungafike ume ubavulisa incwadi yaziwayo John 3:16. Phakame wonke umuntu amukela uJesu. Ngisho ukuthi let love lead. So ke angazwa ekungandluleki la. Ivangeli linani bazalwane? Linesibusiso. There is a blessing in the gospel. There is a blessing. Awukwazi ukuba umuntu ohamba evangelini bese impilo yakhe yafana. Leyo nto it's a mental makeup into kumele uyitshele yona every day ukuthi evangelini kunesibusiso sami. Manje unazi ukuthi isibusiso mele kuze umfundisi akubeka izandla. Esinye enye inhlobo yesibusiso but kunesibusiso sokuthi wena usevangelini. Kunesibusiso saleyo nto. Ngicela siqhubekeke. Verse 24. Anazi yini ukuthi in a race all runners run but only one gets the prize. Usethi ke run in such a way to get the prize. Lapha eKorinte bekuba nemncintiswana yona ekuthiwa ama-Olympics. Bekuba naleyo nto. La khona bezogijima bekuba nemidlalo ehlukene but kuyo yonke lemidlalo ade ikhona uPaul wakhetha lo wokugijima ukuthi ake ngithathe lo we-race la khona kugijinyelwa ukuthi ubani okunqamula intambo oqala. Usethi kuPaul la, don't you know that in the race all the runners run but they run to get what? The prize. Usethi ke nani kanjalo yenzani njani? Gijimani ukuze nani nithole ini umklomelo. Ngicela ungipha ngesizulu ngizwe ukuthi kuthiwa. Anazi yini ukuthi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke. Yabona? Kepha munye owamukela ini umklomelo munye. uPaul uzokhomperisha umncintiswano wabantu uzozwa masiqhubeka ukhomperisha nomncintiswana wokukholwa wasezulwini ukuthi into eyi1 but ama rules awafani la uyi1 othola iprize but ngokaNkulunkulu everyone must get a prize. 2 la magijinywa kugijinywa kukalwa ispeed kodwa ngale ezulwini uma kugijinywa ukushaya intambo. Awumzwanga noJesu ethi abokugcina bayoba ngabokuqala nabokuqala bayoba wayechaza ukuthi it's not about speed but it's about endurance ukubekezela kwakho until uzofike. Yamuzwa uthini kuMatthew 24 verse 11 12 13 uthi kodwa oyobekezela kuze kube sekugcineni. I-race yokukholwa bazalwane noma uhambo lwevangeli it's about endurance. Kutestwa istamina sakho laphaya. Uhambo lwevangeli akulone lokukhompitha.
but it's about enduring towards the end. So uthi ke lo baba abagijima ngokuncintisana bagijima bonke kepha munye owamukela ini umklomelo. Usethi nani ke gijimani kanjalo ukuze niuthole. Oh nala ezulwini ukhona umklomelo. Asiqhubeke. Nakho bonke abancintisanayo usebeka ama rules ke manje. Yabona? Bonke abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke. Ubaba Shanda uyazi ke banokuyigijima lemidlalo uthi kuzosuka la kuyojikwa eMnambithi. Mayithi rule awulidli ipapa. Lidleke wena. Uzoqukulwa ngestretcher la eDan House. So kuthiwa bayazithiba ezintweni makuthiwa ezintweni zonke mhlawumbe ube bekuyimi bengizothi ezintweni zonke ezisuke ibekiwe ezimqathango. Bazithiba kukho konke okusuke kubekiwe ezimqathango yomgijimo. Oh God. Labo benza ukuze labo meaning laba abekisa ngabo baseKorinte bayakwenza lokhu but bagijimela umqhele onjani ophelayo. Kepha nina noma thina ukuze sithole onjani onga so thina we are in the race but isigijimela bazalwana sigijimela umqhele waphakade. Lo yabe wakhiwa lo waseKorinte bewakhiwa ngohlobo olithizwe lesihlahla beyiba yinhle leya crown kodwa as insuku nezinyanga iqhubeka it will wither. Kusho ukuthi bekungeyokukhazimula nje mawusephambi kwabantu uqeda celebrate ukuthi ushaya indaba. Usethu Paul but umehluko between us and them ukuthi thina owethu umqhele ongapheliyo owaphakade. But kuthiwa senze njani? Let us run the race. Hallelujah. Ukugijima noma ukuhamba irace noma ukuba semncintiswaneni evangelini. Number 1, you will forfeit uma umuntu obuka la. Liyingozi kholwa elithi liyahamba noNkulunkulu kodwa lihlale libuka kuphi. Kunomhlabeleli engiwuthandayo othi sicabanga umbuso ozayo. Asayishintsha athi mangilinde lapha ngoba sicabanga ini umbuso. So ke la kuyirace yevangeli kubalekile ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Njalo amehlo akho uhlala uwenze njani? Uwabukisa far ahead. Lento izokuhlenga ngisho mawuthatha inqumo uyithathiswa ama emotions. Uzothi usuza ukuthi ukwatile and you are capable ukwenza lento ofuna ukuyenza. Bese ama regulations omncintiswano athi ake uphakamise amehlo. Uma uthi qa bese ubona imphumela lesinqumo ufuna ukusithatha manje. Then you change it together. Okunye uthola ukuthi akukho wrong but the time is not now. La ekugijimeni evangelini la masigijima emncintiswaneni wevangeli siyabuka phambili asigijimi sihlaba amehlo la phambi kwethu sigijima sibuka lapha phezulu. Mhlambe uma ungakhona ngicela ungipha Hebrew chapter 12 verse 1. Siyibuke lento yokubhekisa amehlo phezulu ngisho ukuthini. Amreko
amhape ngicabanga unibamba namhlanje madoda konke anginidumele nginidikadike yabo ngize nginiqaqela ishethi nje mangizwe indaba yenje ngizonibamba madoda brace yourselves ngicela sibukeni kancane la angisho ngabe nisayizwe intshumayelo semncintiswaneni ngenani emncintiswaneni ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo fakazi elisihaqileyo yabona nje izizathu zokubheka phezulu sibuka impilo yalabo abaphambi kwethu konke ngihlale ngisho ukuthi ngeke nginake bazalwa nongikhumbula sengise-aeroplane yabona wonke lamaqhawe enkola abalwayo omunye nomunye wethu uresemblisha one of them khona bawo David la khona bawo Joseph la khona bawo Abraham la khona bawo Gideon khona bawo Samsoni sebeze experience ukususa kwamagoda iphinde ihlume bayayazi into engikhuluma ngayo ukuthi yabona ngalo yanyaka kule season zayitsuswe zonke la endlini ngisho nabalovile abange la endlini somebody khona umuntu ahamba naye noma ahamba kuyiphethini yakhe obaliwe kumaqhawe enkolo uyathanda awuthanda uyayikholwa awuyikholwa but there is somebody ofana naye there is somebody ombethe mental yakhe so ke masikhuluma ngokuthi la ohambeni levangeli awahamba ubheka la ucabangela imanje imizwa iyahlupha ngoba ithi be faithful for the now but wisdom nomoya ongcwele bathi be faithful for what is to come. We get the difference bazalwane. Be faithful for what is to come. So kuthiwa ke nathi ngoba sinefu lofakazi abasihaqileyo masilahle konke okwenze njani okusisindayo nesona esenze njani esithandela kangaka kithi. Isona esithandelayo ngokweBhayibheli nisakhumbula ngichaza ngoLwesine ukuthi incwadi yamaHebheru no it was Wednesday ngichaza ukuthi incwadi yamaHebheru iyabhalwa ngalesikhathi ibandla lihlaselwe kakhulu kwakushubile but abazalwane they continued ukuba persistent ekuhlanganyeleni. Now mayethi lo baba nigade isona esenze njani esithandelayo ngalesikhathi seBhayibheli isona esithandelayo kwakubackslider. Baningi abazalwane ababe backslider because babephucwa imfuyo bedlela izindlu bedlelwa amaplasi so bekufika ukuthi kuzofika amadoda athi okay abaqhubeka nalentsangu yevangeli ababuye ngapha abashintshayo ababuyela kuyiJudaism ababuye ngapha sonke masibuya ngapha sithi siqhubeka nentsangu yevangeli we will be stripped of whatever we have. 2 siyaxoshwa begcothwa endaweni sekumele bayohlala entabeni nasemgedeni. So bekunabazalwane who were not willing to face such persecutions and then kwase kuvama isona esithandelayo isiphi leso sona esokuphika uJesu ngenxa ukuthi bengafuni ukubhekana nobunzima bokumukela ivangeli. But in our day and age uma kukhulunywa ngesona esithandelayo usungacabanga anything eyake ibe yinjwayezi kuwe usuze unamavesi okuyigcina uyifuyile. Yasazi sona sifuya ngamavesi sibuyele njengemfuyo. Abanye mabekhuzwa athi hayi noPaul washo ukuthi ngathandaza kathathu kwathi umusa wami wanele. Ubonto ufuyile lo mzalwane.
Uyedwa ozothi lishilo iBhayibheli lithi only God can judge. Ubonto okufuyiwe la. So in this day and age, uma sikhuluma ngesono esithandelayo, usungabuka izinto eziyinjwayezi kuwe njengoba ukholwa. Osuwazi ukuthi uphilela ukurepenta kuso. But you are not willing to disown. Siyathandaza, I'm telling you. Tshela wena. Thiwa lesono esithandelayo asenze njani? Asisilahle. Nikhona bazalwane? Nakho konke okwenze njani? Okusindayo. Yini eheavy burden kuwe? Lezi zinto ezibalala yize ezenza ukuthi ugcina uyithola udisqualified. Ohambweni noma emncintiswaneni wevangeli. Bazalwane ngoba silase semncintiswaneni. Nikhona? But umncintiswane esikuwo umncintiswane icompetitor nguwe. It's all the you versus new you, not the next person. Wena sidalwa esisha ulwa nesidalwa esidala kuwe. So your greatest competition is your old sinful nature. Unature uthi angincenge umuntu mina, angincenge into engangiphakela ibaba. Atshela makhelwane nti this season is serious. So le season ifuna ngathi impela abazalwane singaba nenhliziyo ende for the doctrine. Khona umfundisi othe yabona nje le insuku esiphila kuzo abazalwane bakho mabelala enkonzweni baqala ba introduce ku 6-hour doctrine. Mangiqale ngo11 ukushumayela asimbala u11 oba bengibingelela 12 1 2 3 4 5 wathi ifake ngisho belova bakhona bafake iyozingena. Khona uthi uDlamini ningamthembe ngayenza lento and I'm capable. Yobona ukuthi ngifike ngifaka iteku neskipa ukuthi okay u6 hours ke namhlanje. So ane break ka 30 minutes abekho phuma ngesango kodwa. Ibreak ukunje ushaya umoya mawuphethe usikhaftini uthi ukucosha phinde ubuye ufresh. Siqala nini ka 6 hours? Why ngathi kule Sunday? Hayi kusasa. Babuncumalo kungalunga. Nginishumayeza kusukela ngo11. Babusengwayo kusukela ngo11 nginishumayeza ize nikhiphe ngo5 ntambama. Ku right ba. Awunazi impunga zami ziyavuma. Amakuvuma abadala bethi hayi no. Babusima kunga right. Ngishaye nje u4 hours osuthi bese ngithi 30 minutes break and lo 30 minutes esiwuthathile angubali kulo 6 hours. Azalwane ngicela ukuyisho le. Yabona mina nginomthamo omkhulu. When it comes to teaching the people of God, nginesise singangesomkhome. Now that is why I don't end the teaching, I stop it. Mongcwele bengikhumbuza ukuthi usakhumbula ukuthi there are over 10 teachings adu lokuthi soqhubeka next week awukazi ubuyela uqhubeka. Kwaphinde kwaqhamuka okunye. Shuthi kusazoba ne-revisit. Yabona nje salvation of the soul
angiyimisanga ngoba sengiqedile. I paused it ingakho siqhubekile. Yabona nje let love lead. I have to stop it ngeke ngiyiqede. Ngicela ukunitshela mina mangifundisa into I need 2 to 3 months to make sure ukuthi cha izinzile yahlala. Not amasande yawu2. So ke mele siyijwayele lesifundiso bazalwane ngizwa kani? Ijwayele. Uzobona ngizovele ngikhulume ngithi the Lord will give you a car. Ngizosho without even angidingi nokuthi kubeke izandla uwe. Ngizovele ngikhulume. Then yini ekwenza usheshe ureceive because usucwilisiwe sifundisweni. Athi nesafuna ukuthi akunankinga ke phela lokho amandla mayisekhona khona. Ake sibukeni masinyane. So kuthiwa silahla ini bazalwane konke okusindayo. Yini ekusindayo kuthiwa ilahla. Pain of the past lahla. Past disappointments yenze njani? Lahla. Yini ekusindayo? Ilahla. Anger. Ngoba zonke lezi zinto ziyimiqathango ebekiwe. Makuthiwa ogijimayo uzithiba ezintweni zonke ezibekiwe lezi engiyibalayo yizo. Mangisho ngayi iBhayibheli ngizokutshela ulaka lohlale ezifubeni zeziwula. Are you a fool? Lufunani pho ulaka lapha esifubeni sakho? Angithi yabona? So makuthiwa silahle konke okusindayo kuchazwa zonke lezo zinto. Bese kuba khona bazalwane zikhona izinto eziba yisindo. Noma ezinye zazo ziyizono ziba yisindo. But sikhona isono esithandelayo. Omunye uthola ukuthi isono esithandelayo inkani. Uza iteketisa athi noma mkhulu wami ozala umkhulu weRobe wayenje bayasho nasekhaya. Uyibona ngani into ethandelayo? Ithi wrong but we treat her as a user friendly kwi character yakho. Thiwa ke mase silahlile zonke lezi zinto masenze njani? Sigijime ngoku bekezela hayi ngejubane. Hayi ngoku overtake abanye. Sigijime ngani? Because lolu hambo levangeli i-test la isivivinyo esikhulu akuyona ispeed but i-endurance, patience. uJesu uyenze yaba clear kuMatthew 24 verse 11 to 13 ukuthi oyobekeze ayoyonqoba oyobekezela kuze kube sekupheleni uyena ozosindiswa. Kusho ukuthi ukushaya intambo kusho ukwenze njani? Ukuhamba ngokubekezela uzofike lapho yakho. 2, lento yokuthi ivangeli is not a competition but umncintiswano wena ukhompyutha nemvelo yakho endala. Kusho ukuthi uma ubona umzalwane wakho ehluleka uyakwazi ukuma umbambe umgaxe uthi asiqhubeke senze njani? Sihambe. Bonke abafike ngengqondo yecompetition namhlanje they are on the side of the road. Bakhathele. La it's about endurance basalwane. Can you endure to the end? Ayasiya verse number 2. Nakho ke abheka uthi amehla akho abhekise kuphi? Sibhekile kuJesu. Umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Sibhekile kuJesu. Asigijimi sibuka la, sigijima sibheka bani? Our eyes are on Jesus. Amehlo ethu akuJesu. Why amehlo ethu ekuJesu? Nasi sizathu. Okwathi esikhundleni sentokozo ayeyibekelweyo
wathwala isiphambano engalinaki ihlazo, wahlala kwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Uyabona why sibheka kuJesu? Sibheka kuye ngoba uyigijime phambili lendlela. Sibheka kuJesu ngoba uyabaza ubunzima bayo lendlela. Sibheka kuJesu ngoba naye ethwele isiphambano wayizwa istruggle sokuwa 7 times evuka ewa nesiphambano. Nawe mawusuthwele sakho sofika ikhathi la ushaya khona ngamadolo phansi, but uzothi usushaya ngamadolo phansi uzwe umusa ukuqinisa uphinde uvuke. Ukuvuka kwakho akusho ukuthi ngeke uyithole futhi wenze njani ushaya phansi ngamadolo. It's a test of endurance ngoba into ebalekile ukuthi how many times do you rise after falling? Uma uwumzalwane uhamba indlela yokukholwa, uqhamuka ihibe endleleni uqhuzuka ugalakadela, uNkulunkulu akekho more interested ekugaladeleni kwakho. Uchecka iresilience yakho ukuthi uyavuka futhi. Ngicela ubhale lokhu nongisiza media team. It takes faith after failure to rise again. It takes faith after failure to rise again. Kuthatha ukukholwa ukuthi sewile uphinde uvuke futhi. It takes faith. And our faith is in Jesus. Why I will rise after sengishayekile? Ingoba ngibheke kulo owawakasikhombisa. Bheke kuye. So it takes faith after failure to do what? To rise again. To rise again. It takes faith. Thatha umthandazo. Akuthathi into eningi. It takes faith. Faith in Christ. Faith in Jesus. So kuthiwa ke no Jesu esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala ini isiphambano. uJesu knew ukuthi uma yeqeda la you will be the King of Kings, the Lord of Lords. But kunokuthi ajahe lokho ayekubekelwe wakhetha ukuthatha the hard way. Ake sithi the hard way. Yeah, ivangeli prosperity lifela imosha yonke lento. Lathi umzalwane osakhuluma ngendlela enzima akaqondi. Ithi iBhayibheli lona lowo oyimisele ngokuphila ubungcwele uzongena ekulingweni okuningi. Yeah. Those who have purposed in their hearts ukuhamba ngokulunga emhlabeni lo esiphila kuwo, they will face many persecutions. They will face many hardships. Ingakho ke kunevangeli then kube ne counterfeit vangeli. Counterfeit gospel. Ikhona i-counterfeit gospel. Ilethi konke ku right. Ilethi ma hamba nje. Makuthi ibhema ama drugs abhema, makuthi phuza, makuthi as long as ukholwa. Kubeka nje ube uMoses ovumayo ukuba indodakazi kaFaro. Kubeka nje udla inovela zaseGibhithe. Kube ngathi akonakele likhona ivangeli elinjalo. Man-made gospel. Kwase kuthiwa nje sofranta ngokuthi Jesus. Ilabantu uJesu athi kubo ke ngalolo suku niyothi kimi egameni lakho Nkosi sakhipha amademoni. Athi uJesu ngangihlonipha igama lami. Egameni lakho Nkosi saphilisa abagula. Athi uJesu ngenxa yegama lami but nina nginasi. So phumani phambi kwami, sukani phambi kwami.
Siyabonga. It takes faith after failure to do what? To rise again. It takes faith. Not faith in yourself per se, but faith in Jesus. He showed I can do all things through Christ. Yeah, ngakwenza konke. Ngakwenza. ngoJesu. ngoJesu you can become, Mr. Hapes, a businessman in Newcastle to be reckoned with through Christ. Yeah. Through Christ I can do all things. Through Christ. I also did through Christ. You can do all things. Manje wena inkinga ususamehlo kuJesu mawenza izinto bese ubheka kuwe. Don't look inside yourself. Look unto Jesus. Unless usumqondo ukuthi ungaphakathi kwami, then you can look inside yourself. But you are not looking into your strength. You are looking unto the one who resides inside you. Through Christ uyakwazi ukuphila impilo abantu abayiphikayo ukuthi umzalwane okholwayo angayiphila. Ungayiphila. Yisho ukuthi ngakwenza konke. Yes, ungakwenza konke. Ungayikhulisa ingane zakho ungenayo imali, uthathe entweni engekho, but you can raise a disciplined and prosperous generation kubantwana bakho. Because through Christ no man fails. We are always winners in Christ. KuChrist kune favor ungeke uyithole noma kubani. Ake sisho ukuthi through Christ. Phinda uthi through Christ. Yes, ungakwenza konke lapha. Kwenza. Wenza izinto ezihlula abantu abanamandla okwenza through Christ. Ithi iBhayibheli babheka kuye. Oh my God. Ubuso babo bashintsha bakhazimulisa okwelanga. Sibuyele verse. Yabonga ntombi. Awuye verse 3. Nakho. Thiwa yebo mqondeni yena owakhuthazele ephikwa kangaka yizoni. Ukuze ningakhathali niphele amandla emphefumulweni yenu. Usuyabona amandla velaphi? Ngokubheka kuye. Owawuza umsindo wezipikili nesiswebhe emhlane. Lithi iBhayibheli wakwathandaza wathi lesi asindlule. Kwavuka kuba umuntu wasekhumbula ukuthi ngeke ngizela ukuzofezeka isicebo lika baba. La wayesethi akungabi intando yami. So uma ethi akungabi intando, uma echaza ukuthi no asingandlula sibuye ngizosiphuza. Thiwa ke mbhekeni yena loyo. Ukuze yini izathu sokubheka kuJesu bazalwane? Ukuze singakhathali. 2, singaphela amandla emphefumulweni yethu. Singaboni ithemba lishabalala kithi. Mighty Jesus. Let's buyele ngale in closing. 1 Corinthians chapter 9. Asiya verse 26. Therefore, ngakho ke mina ngiyagijima kungathi kangiqondi. Uthi ngiyagadla ngokungathi ngishaya umoya. Ngicela ungiphi NIV. Therefore I do not run like someone aimlessly. Lento ebengiyikhuza ukuthi ekukholweni kwakho don't just do izinto noma isikanjani. Develop a structure. Once kwaba ne structure kuwe, there will be a position, there will be an aim, kuzoba ne target.
But inyenza ukuthi namhlanje uyakholwa kusasa ukholwa, namhlanje uyayizwela kusasa uyizweli ngoba asikho istructure kuwe. Istructure esilethe direction nepurpose. So uthi ke uPaul la nami ngiyagijima but angigijimi njengomuntu ongaqondi ukuthi uyapi. I have a structure. I have something to fight for. I have something to die for. I have something to suffer for. Khona ngiyimisele ukuhlushwa ngenxa yakho. Khona ngiyimisele ukunikela ukuphila kwami ngenxa yakho. Khona. Uthi I do not fight like a boxer who is beating air. Uchaza ukuthi I'm no longer sparring ngingedwa eringini. Kodwa manje I'm in the battlefield ngibhekane nesitha ngqo. Ngiyasboxa. Yabona umzalwane oqondayo ukuthi akaspari nje akashaya umoya. But useringini nesitha somphefumulo wakhe. Every blow is calculated. You hit with intention. Ngisho uthandaza, uyamuzwa umuntu othandaza eseringini with the enemy. Ukuthi ya. Okay, thank you Lord, thank you Jesus, hallelujah, Lord God, yeah. Bonta, shaya umoya lo mzalwane. Umbona umuntu oshaya umoya. Ukhumbula ukuthandaza mayiselahla unembeza ukuthi uyazi usuku lwesithathu ungathandazile usindisiwe. Bese umbone esedonusa nathi so lapha embedeni. Nakhona akaqedi ngoba ubuthongo bumbambe sathi uyanyuka. Ubonta ishaya umoya emakwabo. But abazalwana abaqondayo ukuthi I'm in the ring with an enemy. Ngoba kusebusika nje kanje uyikhahlela ibeke lapha ingubo. Umuzwe bhobhoza edining room kubanda. Abandelwe azashiselwe. Etubula because they are hitting on the spot. Ikhona abazalwana? Yeah, we need to hit the spot. Hit until walls break down. Hit until the pillars in the enemy camp crumbles to the ground. Keep on hitting. Shaya. Shayuza uthi amandla wekho ushaye. Shayuza ukuthi I'm discouraged. Angisasiboni nesidingo sokuthandaza. Kodwa ngoba ayikho into ozoyenza, isitha sikuvalele khona. Shaya. As long as there is a soul in your body, shaya. And hit is so hard. Ngoba naye mayisekushaya uSathana, he doesn't hold back. Sathana ukushayela ukuthi kumele ube ibillboard eNewcastle, khulunywe ngawe. So mawulithola ithuba lokushaya yenze njani? Ungacabanga ukuthi mawushaya uthi hayi man, let us talk about this. That guy doesn't reason. Is after your soul. So kumele ushaye. Uthi uPaul ke mina mangilwa angijengomuntu nje ospara ahead wenringini. Ngiyadudula. Wayechaza ukuthi ngisho ngithandaza angithandaza umlembelele womthandazo ngicina icala. Ngithandaza until umoya okimi ufakaze nomoya kaNkuluNkulu ukuthi sekuzwakele. Ke ngithi kuwe ungayeki ukuthandaza until kube khona into ethi kuwe phush sekuzwakele. Awuwezwa mawuthi ufuna ukuye kube khona ekudonsayo. Sekutshela umoya ngcothi awukafiki kuyisport qhubeka. Uthi amen uze ukhontela uking dance ethi angiqhubeka. Musukuthi amen phela. Qhubeka. Thandaza ulokhu uyilalela lento kuzofika la khona ethi lento iqhuma njengewine ithi into oqala ozoyizwa kuvela ukuthi ihleka when there we are sifike. So push. So ungashaya umoya.
usukushaya umoya ngoba ukho wedwa kuleyo ndring. The enemy is with you and umsebenzi wakhe uthi xebuka emvinini. Yeah, ufuna ukukhipha until uzobe ikholwa nje li right. Alazi ikholwa li right. Kholwa nje li right. Kholwa li right man. Elithandwa yiwo wonke umuntu. Ayingisho uJesu bakithe uNkulunkulu wayengathandwa yibo bonke. Bekunabantu uJesu bethi mayeqhamuka abanyusa amakhala abanye bathimise phansi. Bathi ke abantu abashaya umoya bekamu enzobafica bethandwa yiwo wonke umuntu. Size sikunqome isangoma. Sithi hayi cha hayi siyambonga uThixo ngawe. Hayi ukuthi uthi siyambonga uThixo usho uyagumula cha. Mayeqeda uyonyuka ealtari lakho beqeda ukuncoma. Mele wazi ukuthi ngisashaya umoya. Mele mawaqhamuka athi nxaha. Ngoba the time ufuqa ibhakela zinyaka sisi altari lakhe athi uhlanganisa amathamba achitheke. Hayi bazalwane. But mawusashaya umoya nje uthandwa yiwo wonke umuntu unconywa yikho konke. Uzoxola umthakatho ukuthakathayo lapha ekhaya. Ulibambile siyabonga. Bongani? Hamba ushaya usukushaya umoya. Kunabantu okumele mababuke emehlweni babhekele. Yathi angisashayi umoya. Bazalwane, you must be a threat in the kingdom of darkness. Yeah. Even nalabo nabo embusweni abangamile kahle kumele mawuthi inhlanga ngehlo. Ayibonge nguboni. Mahamba ngcono yonke umuntu. Angisho ukuthi bayibhoza phela ube udrug ungano. Ngichaza ukuthi nje ima ngomumo. Yangizwa bazalwane? Ima ngani? Ngomumo. Verse 27. Uthi cha. Uthi I strike a blow to my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Kuchaza ukuthi nathi odlamini sishumayela with all others. Kuzokwenzeka sishumayele kanti kuzoba nani? Ne disqualification. There will be a disqualification. uPaul uthi uma ngishaya angishaya isitha kuphela kodwa nomzimba wami. Yabona nje ubuku fasting. Uyabona ukuphela inkani kanjani? Uyakubona uma ku fasting khona le nature oba nayo engabe bikho mawusuthi divorce. Mina ngihazi nifasta kanjani. Mina ngayifunda zonke lezi zinto ngibamba o21 o40 nobani uthi oh iyadelela le member le. But wayigaxa ejokeni. Buka indlela olunge ngayo. 2 buka indlela oflowa ngayo mawuthandaza. Awudingi ukuphephetha kuze ialtar uyabo usho kanye uthi in the name vele ukuthi wahla. Imagine if that can be your everyday life usutha mass. Yabo nje manje you even feel light. Uyazi kwenza into eziqhumayo la kimi exegayo. Leyo nto iyaba impilo yakho ya everyday udla usuthi. Kuyenzeka. Anotshelwa yini kuyenzeka. Uhlala ugcwele umlilo, ugcwele umlilo uhleka. Mawusudinga kuvela umanifest manje pha. Ukuthi khonto ongayifundi. Sengiqedile. Ukuthi nansi into ongayifundi. When at the time uku fasting ufocus so much ekutheni what needs to change bese ungathi after fasting
step by step angilandeleke lezi